Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Liyagezeka igama lomculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose ngezinsolo zokudlwengula ngokocansi. Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lana blokhona le video. Mangoqala isijwana lelikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ongangibeza intatheli ka YouTube. AmaPhoyisa KwaZulu-Natal seveza ukuthi alikho icala lokudlwengula elivule esifundazweni lavulelwa umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose. Lokhu kulandela ukuthi ungizwe Mchunu eveze enkundleni zakhe zokuxhumana izinsolo ezishaqisayo ukuthi uKhuzani wadlwengula intombazanyana eneminyaka engu-14 waphinde walala nonkosikazi womuntu. Ungizwe uqhube wathi khona icala alaziyo ufisa ukwazi ukuthi kazi laphelele lapho. Kusho lokho emva kokuthi uKhuzani agonyuluka kwi-album yakhe inja nogodo. Kwivideo ungizwe ukuthi waxabana noKhuzani emva kokuthi kwaba necala alenza lokulala nengane eneminyaka engu-14. Wathi ke wabe eseyinukubeza ukuthi lokhu kwenzeka endaweni yangakubo izinsuku ezihlanu ehleli nalengane. Uthi ngathi cha ndoda zinekele emaphoyiseni ukuthi lapho ke abaqala khona okungezwani baphambana ngokwembono. Uthi namanje ngisafisa ukwazi estation samaphoyisa enkandla ukuthi gazi likhona yini icala eliyaqulwa noma cha. Ubese phosa inselelo kungqongqoshe wezabesifazane nabo phila nokukhubazeka ukuthi ke yena engazinikela nokuzinikela kuba ke ufakazi wombuso. Uthi ke khona impela ngiyafisa ukuthi ke ngiphumele obala. Captain Nqobile Gwala okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uveza ukuthi ngokwemininingwane abanayo licala lalolu hlobo elake lavulelwa uKhuzani emaphoyiseni. Uthe esibhekele emaphoyiseni asenkandla akukho okuvelayo ukuthinta lo mculi. Akukho cala kulesifundazwe elithinta lo mculi elake laphenywa kwase kuyaphela ngalo. Kuchaza yena uCaptain Gwala ethinta uKhuzani Mpungose abephephandaba uthe cha lezi nsolo lezi akafuna ukuphawula ngazo ngoba ke nalento seyinikele ezandleni zabameli bakhe. Bazameleke ukuthinta nongizwe Mchunu kuthiwa ke ubachithile wathi cha akasavumelekile ukukhuluma nabamaphephandaba. Mina bafethu njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siqedeke le ndaba ekhona lapha kwi comment section.